Sibambe bukhoma ke la sika la kamashu eLondon. Kumnandi kakhulu ke bafowethu njengoba nibona nje siyakhipha bafowethu abalandeli bagcwele. iSelect Africa TV ikhona. Bafowethu Sicebi uzokwenza ilentuzana iDVD yakhe bafowethu kusazoba mnandi kakhulu. Abaculi bakhona baningi kakhulu singabalonto encane bakhona oqhosha bakhona omajotha bakhona kanye no navigator bakhona. Sikhona sibaningi bafowethu iSelect Africa TV ikhona bafowethu njengoba nisibona. Select Africa TV ngiphethe umnini wendaba siphethe umuntu esize ngaye siphethe ugeza sebegezile siphethe insizwa bafowethu egezayo kunjalo bafowethu Sicebi Fokadlamini bhuti wami sawubona ayishwela bhuti niyaphila mfowethu ku right size ngana namhlanje la mfowethu siyabona ukuthi uyihlanganisile insizwa uyinsizwana nje encane kodwa uhlanganisa insizwa ezinkulu. Ya namhlanje sila kamashu kwaEli endaweni ethiwa iseLondon besishutha namhlanje iDVD yeNkosi Yamagcokama ezophuma ngeyi1 zika May nje bekumnandi kakhulu bafikile abafethu bazongeseka oqhosha uyungfonele phe uyungfonele phe Velu kole mbiza Bamtati losozi Velu kole mbiza Bamtati losozi Uwotu yadala mpemu Uwotu yadala mpemu Chano ya choka mpemu Itu ya dala mpemu Uwotu ya dala mpemu Yela mafu anasemani hayamtika Nasemani Yela mafu anasemani hayamtika Yokana tada ngobana matabu Zokana tada ngobana matabu onke encane omalahle nje bebebaningi kakhulu abafethu abafikile bazongiseka ngiyabonga kakhulu kibo ngiphinde ngibonge nawe bonke abantu abaphumile bazongeseka nje abantu baseThekwini abalandeli beNkosi Yamagcokama nabalandeli nje bomculo bonke ngiyacela nje bephinde benze okufanayo futhi nge1 mhla sengibalethela iDVD bengiseke nje njengoba behlala benza bhuti wami ingoma inkulu ingoma idla abantu ingoma iphekwa baba bonke abantu mfethu ngiwenza into enkulu bhuti wami Hawu cha akusho wena bhuti akusho mina futhi kusho umsebenzi engiyibona ngengoma ngoba kuyimanje nje ngiyalida ngoma skandi bebonke ngibalwa kahlahle ithe iphuma nje le album yayingena ku top 100 bayayazi abantu abasebenzisa digital platform kakhulu ukuthi so lapho kubala ama album asuke ehamba phambili umhlaba wonke mathiwa top 100 bengikunamba 37 iphuma nje amphinde futhi nje namanje ikuma skandi ngahlanganisa imillion lama streams into engakaze yenzeke njengamanje nje sibheke 2 million wama streams
kuyo le album nje ingakahlali sino 5 months iphumile okumlando ke engakaze nokho ngize ngiqhayise ngawo ngoba angisuye umuntu ovame ukukhuluma kodwa ngithanda ukuthi ngenze abantu kube yibona babona imisebenzi yami mabe beneqiniso bayovuma. Bathi #buyela ku-X yakhe insizwa zonke futhi bese ngizeza interview ebesinazo la zithi #buyela ku-X yakho. Ingoma enkulu mfowethu. Buyela ku-X yakho umusayithanda uThuvusi wayengenzi kanjena uSimpiwe engakuphethe kanjena nguSimpiwe yini kanti mina musungiqhathanisa. Awu ngane kwethu, kodwa ngane wethu ngiyabonga mfowethu, siyabonga ukuthi usimeme ngithole late call yakho wangithinta wathi fika mfoka Mvelase ngeke kube mnandi la ungekho ngiyangafika mfowethu. Ngiyabonga kakhulu mfowethu, iSelect Africa TV ifikile, siyajabula mfowethu ukuthi sizolokho sikusekile mfowethu ukuthi yonke into yakho ihlezi ihamba kahle iphinde iphumelele bhuti wami. Yebo, kubonga mina bhuti. Nje ngathanda futhi ukwazisa abantu ukuthi kusasa ngizobe ngiseharding nge-3 zika Gudi, nge-3 zika April ngizobe ngisemsingo Thukela ngenza yona into efanayo ngisho DVD kanjalo nange-4 ngizobe ngisehluhluwe emdletsheni le ngishaya yona futhi i-DVD lena emganweni hall. Abantu bangakhona ngothanda nje behlangana nabo khona nge-4 zika April kanjalo nange-10 eMnambithi sobe sikhona futhi senza into efanayo sithi nje buyela ku-X yakho. #buyela ku-X yakho insizwe enomoya ophansi bafowethu, insizwa kaDlamini ngilanda phansi emsinga namhlanje sila kwaMashu ikephi la kwa-L eLondon bafowethu ngilande khona bafowethu. Kumnandi kakhulu, insizwa yenza izimangaliso. Umfana omncane ke bafowethu sibuya kwi-lockdown kodwa amandla nawo ayamangalisa. Select Africa TV uzosubscribe nje njalo wena lapho usibuke nje ngikuphathele nje insizwe ezifana nalezi. Bhuti wami siyabonga kakhulu. Hayi kubonga mina bhuti. Danke bhuti wami. Sure bhuti. Select Africa TV sinobaba uDlamini. Baba uDlamini? Yebo mhlonishwa. Siqedile bhuti wami la kwaMashu. Sibone izinto zihamba kahle kakhulu, abaculi bonke bafikile and kwaperforma kahle bhuti wami. Ngizocela ukuthi ukunaba kancane. Cha siyabonga bafowethu kuhambe kahle, umcimbi uhambe kahle. Sijabule futhi siyathemba ukuthi ke naseharding njengoba kuyoshutha eharding kuzohamba kahle, noma sekuyiwa komsinga kuzohamba kahle, nakolundi nakohluhluwe emganweni noma emgqanyeni kodwa leyo hall leyo kuzohamba kahle. Ngizombuza ukuthi imask bengafakwe ngani, ngizombuza ukuthi mina ungisiza ngani wena ungibuza ukuthi imask bengayifake ngani, ngoba masilambile uhulumeni weSouth Africa akazi ukuthi siyalamba, akazi ukuthi sidlani, into ayaziyo nje ukuthi abantu abahlala endlini. Mawungambuza ukuthi abantu abahlala endlini badlani, ngeke azakuphendule. So hayi ngoba ngiphikisana nohulumeni kodwa uhulumeni weSouth Africa ufune ngabe uyabacabangela abantu abazi ukuthi ingane edlani, ingane ziyangana esikoleni kwenzakalani, into abaziyo nje hawu usibani bengayifakile imask. Umsiza ngani lo muntu ombuza ukuthi ubengayifakile ngani imask? Kahle le mask le isivala imlomo ekuthenini singakwazi ukudla kudle bona. Mina nje mfowethu imask hayi ngiyayifaka makuthiwa ngiphoqelekile ukuthi ngingene noma ngiphume. Angiphikisana nohulumeni. Mangigula ngiyobe ngigulela mina. Njengoba mangihlupheka ngihluphekela mina. Akangeni yena. Akaze silala dleni akaze. Imask nje uyayifaka yena mina ngiright ngayo. Umzimba ukhala imali umfoka Dlamini besinaye la kaMashu ikhala ngemask indoda ukuthi hayi no uhulumeni akafake phela something ephaketheni ngoba silambile. Cha bhuti ngempela angiphikisani nomthetho nabantu ababalandeli bami bazothi uDlamini ukhuluma kanjani kanje. Ngisizakalaphi ngisizwa yini ngoba into engisiza abantu abathenga iwasho zami, abathenga ama product ami, aba-order ama product ami online, yibona abantu abazi ukuthi ngilala ngidlini. Njengoba imonto ziwu4 engihamba ngazo, uhulumeni akazi nokuthi ngifaka malini lo petrol, akazi nokuthi ekhaya balala bedlini. Khamuke umuntu kwindoda kumunye umuzi izokutshela ukuthi awuyifakile imask, mayifuna ukufaka imask akayifake yena. Ngane yakwethu ake ngilande nangu MC wakho ubumqashilo yazi uyangicasula lo MC wakho. Angifuni ukuthi angiyena umuntu odinwayo nomuntu ngumuntu ociyekayo mangibona into enjengalesiqhoko lesi. Baba sawubona. Yebo sawubona. Uyaphila.
Hayi ngendlela engiphila ngayo kuba ungasifazana ngaba sambe sendlini oyizwele. Select Africa TV bhuti wami siyawubona umsebenzi wakho muhle kakhulu mfowethu siyabona la usebenzile kakhulu insizwa ubani tshela ababukele emakhaya uba lensizwa Insizwa le ekhuluma yesiqhoko esihle usiphamandla uKiss before wakabiyela empangeni eMelmoti. Uyamazi ini uquality wathi ungwakabiyela kodwa ngala futhi ngako quality Uquality wakithi kwabiyela obuka. Oh kusho ukuthi ni lento ephatha imali vele Siyalela bonke nozimdolo bakithi. Bhuti wami sibona nenza umsebenzi omuhle kakhulu mfowethu la usicebi wenza umcimbi la wafika mfowethu wawuphatha ngendlela emangalisayo siyabonga mfowethu isuka bule luthando lwalento and hey uyayenza lento Cha mfowethu ngiyabonga indlela okhuluma ngayo ukuthi hayi ngiyayenza lento cha uthando lolu luqale kumaskandi womfowethu ngabukela ke nami kwaba ngaphambili kodwa umuntu engibukele kuyena kakhulu insizwa yakwaNongoma le ukhathide umfoka Ngobe iyona insizwa ethi miyenza izinto ebese ngiyithanda ngibukela kuyona ngazi lwagcina likhandekile lolu thando lolu lokuthi nami ngibe uMC ngenze njengayo njengoba yenza into ezinhle bangabe sempopeni kwazi uxoxa nabantu ihleke nabantu ivumisa ingoma eshaya amahlaya ebese kumculo stage into engayithatha lapho ngoba ngiqhubeka nayo ngenhlanhla ke nami ngibuye ngisebenze khona la emsakazweni okusakazeni uMaskandi umgxobanyawo kanye nombhaqanga umculo wesintu bakuthola lapha abantu la kuMaskandi kumculo wesintu isiphi stage sakho bhuti wami ngoba uyabona ngoba ngikufakala nje abantu bazokuthanda ngalendlela esimangalesi futhi bazokulandela bekade ngisebenza ku-Ian Touch FM Ian Touch Radio ibikade izinze ePine Town yasuka ePine Town yasiba la eNanda kwaC Newtown C kodwa ke ayisekho njengamanje sengizosebenza kwi-A2 FM umsakazo ola eMaqadini ngaphansi kwenkosi yaMaqadi eMzinyathi i-A2 FM la khona ngisawosakaza wona umculo wesintu umculo wesiZulu uMaskandi umgxobanyawo kanye nesicathamia Bhuti wami siyabonga kakhulu mfowethu siyawubonga umsebenzi wakho and siyawabona amandla akho and ngibonile mfowethu ukuthi italent elikhulu kakhulu ngicela uhleze uqhubeka njalo nento yakho mfowethu makusekhona lesiqhoko ngiyohlala nginje ngiyohlala ngishale Select Africa TV besikhona bafowethu insizwa lebi uMC la emcimbini kaSicebi bekumnandi kakhulu siyabonga kakhulu babukele emakhaya siyayivala manje siyayiqopha sithi